wazi ukuthi izingane eziphuma emakhaya angakathuthuki kahle zisemathubeni okukuthola kunzima ukufunda nokubhala. Kunezizathu eziningi ezibangela lokhu, okubalwa kuzo ukuntuleka kwezincwadi, nabazali noma nabanakekeli abangenasikhathi noma ulwazi lokusiza izingane zabo. ENingizimu Afrika, empeleni isimo esibhekane nezingane eziphuma emakhaya angakathuthuki kahle ezinezinkinga zokufunda asisihle. Ucwaningo lwakamuva olubizwa nge-Progress in International Literacy Study luhlole amakhono ezingane okufundela ukuqondisisa. Lolu cwaningo lisibonise ukuthi izingane eziyisishiyagalombili kweziyishumi eNingizimu Afrika azikwazi ukufunda zikuqonde lokho ezikufundayo nganoma yiluphi ulimi. Lolu cwaningo luphawule ukuthi izingane ezingakwazi ukufundela ukukuqonda lokho ezikufundayo yilezo ikakhulukazi eziphuma ezikoleni ezifundisa ngezilimi zendabuko zase-Afrika kanye nalezo ezifunda ezikoleni ezingakhokhisi. Iningi lezingane ezifunda ezikoleni zesiNgisi nesiBhunu azikho engozini. Iqiniso ukuthi igebe elikhulu phakathi kwabacebile nabancishwe amathuba libeka ezinye izingane ethubeni lokuphumelela kanti ezinye zizibeke ethubeni lokungaphumeleli. Kodwa-ke ngikuphathele izindaba ezinhle. Wena njengomzali noma umnakekeli unamandla okulungiselela ingane yakho ukuze iphumelele, kanti lokhu kulula kunalokhu okucabangayo. Ucwaningo lubonisa ukuthi izingane ezihlalayo esikoleni futhi zenze kahle nangaphezu kwezimo ezinezinselelo ezibhekene nayo, yingoba zinomuntu oyinsika empilweni yazo. Lona umuntu onobudlelwane obuzinzile, obuhle nonozwelo enganeni. Ucwaningo luphinde luveze ukuthi uma izingane zithola izincwadi nezindaba zibe seziqala ukufunda kangcono, futhi zifunda amagama amaningi nokuzisiza ziqondisise futhi zenze kangcono kuzo zonke izifundo esikoleni, okubalwa kuzo nezibalo. Ukuxoxa nokufundela izingane izindaba kanye nokuba nomuntu oyinsika enganeni izikhali eziyimfihlo zokusiza ingane yakho iphumelele esikoleni nasempilweni. Iqiniso ukuthi ngesikhathi izingane ziyingxenye yokuxoxa kwezindaba nokufundelwa izincwadi futhi zikubona njengento ethokozisayo ukufunda, ziyakujabulela ukufunda futhi zifunda kakhulu, okuyinto ethuthukisa amakhono adingekayo ukuze zibe ngabafundi abafunda kahle. Empeleni, ngesikhathi izingane ziqala ukufunda ngenjongo yokuzijabulisa, iphuzu lokuthi ziphuma emakhaya angakathuthuki kahle alibe lisabaluleka. Ukufundela ukuzijabulisa kuthuthukisa impumelelo kwezemfundo. Ngakho khumbula, impumelelo isezandleni zakho. Okwenzayo namuhla kunomthelela ekusaseni lengane yakho, futhi ungakwazi ukukhetha ukuyihlelela impumelelo